Sicela ubingelele nabalaleli emakhaya nje manje. Ngibingelele abalaleli, ngibingelele inkulu bezabalandeli bosazwayo egcilena ehole namhlanje. Njomane baphume ngengane abantu babuye eNatali, babuya kuyo yonke iSouth Africa, uthini kubona? Ngithi kubona ngibonga kakhulu ukungeseka ngaso sonke ikhadi njengoba ngilana nje ngenza i-competition yomklomelo wa-200,000 ongajwayelekile emacingwane futhi awunabaxhasi uphuma emakhuphweni nje. Njomane akujwayelekile eSouth Africa ukubona uMaskandi ekhiphe ekhukhwini imali engango-200,000. Yini ekugqugquzele ukuthi ukhiphe le mali unikele ngayo emphakathini? Ingoba sengizuzile emphakathini ngizuzwa lezi nkqubo zabantu egcwelela nami ngithi angibuyisele emphakathini futhi. Amazwi akho okubabonga nokubamukela abalandeli bakho bophume ngengane bezokwamukela Njomane uthini kubona? Futhi ngiswele imilomo ezinkulungwane ngazi ngaqala ngigcinephi laba bantu basuka kude nami bawabevuka batshela konke komndeni yami. Ake nishayane ingoma nimamukele uNjomane balandeli sizwe ukuthi ngisinikele. Awubashaye Njomane sebezocela uxolo. Sebezocela uxolo. Awubashaye Njomane sebezocela uxolo. Sibona imoto inkumbi zabalandeli, sibona nabakuqaphile. Angayezokuphepha ziqiniswe kangakanani lo mcimbi wakho? Impela ngiyajabula ukubona imoto engaka zakomthetho sizoqapha isimo nakuba ngazi ukuthi abekhona khona osazwayo asithi ngqushu kodwa nje uwenzele ukuthi abantu bahlale bephephile. Njomane siyabonga kakhulu ukuqinisekisa ukuphepha kwabalandeli, ukuphepha kwabantu emcimbini wakho. Asibonge ithuba Njomane, siyabonga sazophinde sibe nawe. Ngiyabonga kakhulu Macimane. Ivume wethu. Vuma. Awuhlabe nawo Macimane. Awuhlabe nawo Macimane.